phakathi kwenu. Zingcweliseni ngokuba uJehova yakwenza isimangaliso phakathi kwenu. Bese siya from verse 14 sogela ku verse 17. Ifundeka ngale ndlela. Kwathi lapho abantu besuka emathendeni abo ukuba bawele iJordani, abaphristi bathwala umphongolo wesivumelwano bephambili kwabantu. Nalapho abathwala umphongolo sebefikile eJordani, izinyawo zabaphristi abathwala umphongolo zicwilile emaqeqemeni lwamanzi aseJordani eligcwele phezu kwalo lonke ugu lwalo izinsuku zonke zokuvuna. Ayesema amanzi avela ngenhla, afukuka aba ngabanye kude kakhulu ngase-Adamu, umuzi oseceleni kweSerethani. Lawo awuka aya ngaselwandle lwase-Araba, ulwandle lwakasawoti, anqamuka impela. Abantu basebewela maqondana neJordani. Abaphristi abathwala umphongolo wesivumelwano sikaJehova bema baqina emhlabathini owomileyo ngaphakathi kweJordani, nabantu bonke bawela emhlabathini owomileyo, saze sawela iJordani isizwe sonke saphelela. Haleluya! UNkulunkulu ngezwi lakhe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngifuna ukuthi namhlanje ngisho ukuthi yonke into oyifunayo uNkulunkulu angakwenzela uma wena uzilungisisa. Haleluya! Indaba iphezu kwakho. Haleluya! ukuthi wena uzilungisise egameni likaJesu. Haleluya! Uma sifunda la uNkulunkulu bathembisile abanye-Israyeli ukuthi bayahamba baye eKhenani, ubakhiphile eGibhithe, wabaqhuba ngesandla sikaMoses. Moses wafela endleleni, waqhubeka uJoshua, wabathatha waqhubeka nabo uJoshua, ubayisa ezweni lwezinyosi nobisi, ubayisa ezweni labayophila kahle khona kamnandi. Ushilo uNkulunkulu, uNkulunkulu ekhuluma into, le nto le izoyenza nakanjani. Isikhathi yithi esisibalayo, kodwa yena unesakhe isikhathi esihlukile. So la sibona la uNkulunkulu seyakhulumile ukuthi bayahamba baye eKhenani. Endleleni eKhenani akabatshelanga ngeJordani ukuthi kuneJordani engizolithola ligcwele amanzi. IBhayibheli ngale ndlela lagcwele ngakhona iJordani, amanzi ayephumela ngale ogwini lwalo lwandle. Ngale ndlela bagcwele ngakho kwakuyisikhathi sokuvuna, isikhathi sehlobo, la khona kudliwa, imvula iningi. So lithi iBhayibheli ngaleso sikhathi uNkulunkulu ukhuluma noJoshua obaholayo. Joshua, tshela labantu ohamba nabo ukuthi kunenkonzo ekumele niyenze ukuze mina uNkulunkulu ngikhona ukuzibonakalisa. Uthi lapha kuverse 5, zingcweliseni. Haleluya! Zingcweliseni ngokuba kusasa uJehova uyakwenza izimangaliso phakathi kwenu. Amagama, susani isono kini ukuze uJehova azokhona ukwenza isimangaliso phakathi kwenu. Ukuphuma eGibhithe bahambe noNkulunkulu endleleni kwakungasho ukuyongena eKhenani, kodwa uNkulunkulu uthi ukuze nikwazi ukunqoba, ngoba phambi kwenu kuneJordani. Yabona lonke iJordani limaphambi komuntu, linako elikubizane likufunayo emntwini. So le Jordani eliphambi kwabo wayengabatshelanga uNkulunkulu ngalo, kodwa wayazi ukuba befika phambi kwalo ngizobatshela umyalo wami ukuthi benzeni ukuze bakwazi ukudlulela ngalo. So uthi Joshua batshele bazilungise, batshele balahle isono, batshele bavule izono, batshele balunge phambi kwami. Abanoluwela iJordani uma bephila esonweni, uma behamba bethwele imithwalo, ngeke bawele iJordani. iJordani lifuna abantu abazolahla izinto, abazoshiya izinto, bakhona ukuwela beklini. Esikhathi babaklini uNkulunkulu uyasondela, ngoba naye uNkulunkulu ohlanzekile, uNkulunkulu ongcwele. Makathi zingcweliseni, usho ukuthi zenzele iklini, lahlani imithwalo, lahlani izinto enizithwele, lahlani izinto ezingenza ukuthi nigcubukele eJordani ningasakhona ukuphuma. Ngike ngabona esikhathini esiningi masibhabhadisa abantu, kunezikhathi lakhona umuntu uthi yamfaka avele nje afe leso sikhathi, avele nje aphele leso sikhathi, thola kugijima unyaka ayenzayo. Kunezinto ezibuye
angena nazo. Uma ngabanjwanga kahle angagcina acwila lapha emanzini, ngoba kunezinto ezibuye ezingasalana ngale kwalamanzi. Before ungena emanzini udinga ukuthi abe ongcwelisiwe uNkulunkulu. So uNkulunkulu uthi ukuze ningapheleli emanzini, ukuze ningafeli emanzini, ukuze mina uNkulunkulu ngivele kahle, klinani zonke izinto, susani zonke izinto eziyinkinga neziluhibe empilweni yenu, ningahambi nami ngendlela enijwayele ngayo. Indlela uma uhamba kiyo babehambile besuke eGibhithe bahamba indlela yonke, kuningi okwakukhona phezu kwabo. Babehamba endleleni bakhohlwe ngoNkulunkulu, bahambe bamsole uNkulunkulu, bahambe baxabanise baqwathise kuMoses, baze uMoses benza inkulula ngamtsheli yona, wafa uMoses ethi kutshekiswa ngibo labantu. uNkulunkulu anihambe niklini, kodwa nidinga mina ukuthi ningilalele kulesikhathi, ukuthi shiyani konke, yekani konke okunganenza ukuthi nifuna ukuphelela phakathi kwamanzi, ngoba amanzi bazalwane azogwinya uma ungahambi emngcweleni. Amanzi azoyistopha impilo yakho uma ungahambi emngcweleni. So masikhuluma ngamanzi sikhuluma ngezinkinga eziba khona phambi komuntu. uNkulunkulu ukuze nizinqobe izinkinga zonke, yibani ngabangcwele, hambani phambi kwami nilungile, lahlani yonke imithwalo, lahlani amahlazo. Kunamanye amahlazo esike sakhuluma ngawo naphambi kwabazalwane, iBhayibheli bokungakafaneleki ukuthi sikhulume ngawo, kodwa akhona, kuyenzeka. Imini nobusuku kubazalwane akufani, enkonzweni nasekhaya akufani, empilweni esiyiphilayo sihamba phakathi kwabantu akufani. Nalesikhathi sime phambi kwaNkulunkulu, uNkulunkulu uthi ngifuna abantu abazoba yiloko abayibo, kusekuseni phinde kube sekuseni, solokuba yiloko abayibo. Vumani izono zenu ukuze nikwazi ukunqoba iJordani. Bazalwane, esikhathini esiningi empilweni sijikajika ndawonye, lalingabagwini iJordani, kumele bangangena ngokufuna kwabo. Wayebona ukuthi la bazosala la, ake beme ngale, ke bavume izono, ke bashiye yonke lenyakanyaka abayiphilayo. Bayakhuluma ukuthi bangu-Israyeli ngomlomo, kodwa inyakanyaka igcwele phezu kwempilo yabo, ukungahlobi kukhona phezu kwempilo yabo. So mabazingcwelise ukuze ekugcineni bazokhona ukuthi banqobe iJordani. Haleluya. So iBhayibheli uNkulunkulu bamlalela, bawenza lowo musa ukuthi bazisuse ekoneni, bazikline ezintweni ezikwatisa uNkulunkulu ngempilo yabo, baziklina, bazihlanza, bathandaza uNkulunkulu abenzela umusa. iBhayibheli uNkulunkulu bathi abaphristi mabafake inyawo zabo phakathi eJordani. Abaphristi kwakungabafundisa behamba nabo bengcwelisiwe uNkulunkulu, bathi abafake inyawo zabo eJordani, kwavuleka indlela, adeda amanzi ezwe izinyawo zabangcwele, ngoba ubungcwele buyawadedisa amanzi. Noma amanzi bengama phambi kwakho, kodwa uma uhlala emgcweleni, iJordani angeke lamelana nawe lifike kuphi. iJordani likhona for okwesikhashana phambi kwakho, kodwa ubusisiwe umuntu ozwalela uNkulunkulu, azingcwelise, azenze ongcwele, alahle isono. Uma belahla isono abaphristi kwakusho kona ukuthi bayimpendulo ka-Israyeli, kodwa uNkulunkulu wayengasho ukuthi ngoba abaphristi baklini, Israyeli philani noma kanjani, kodwa wayekubiza ukuthi Israyeli aphile le nto uNkulunkulu ayifunayo ukuze kugede izinto endleleni ka-Israyeli. Amanzi awalaleli ukuthi ungubani, amanzi awanandaba ukuthi ukhona iminyaka mingaki. Amanzi wame phambi kwakho abiza ubungcwele bakho. If uzohamba emngcweleni ayavuleka, ayadeda. Izinkinga eziye zazo sihleli phakathi kwazo, uma ngabe bangavumanga ukuzingcwelisa babezothi leyo iJordani, bethi sizophuma kanjani? Bathi bafake inyawo bezwe ukuthi amanzi ayabadonsa, beme bethi kuma kancane. They have to wait until imvula isake, until amanzi aseJordani abe mancane. Noma aba bancane ngeke ngafike eJordani le bakhuluma ngayo, amanzi wakhona maningi kakhulu, maningi endlela emangasayo, kuze kuyahlukaniswa. Noma sifuna bafanele babhabhatise, abanye bayabhabhatiswa khona le, nami ngeke ngabhabhatiswa khona. Uma ngabe ufuna ukubhabhatiswa kunendawo ekhethekile, ngoba la manzi maningi kakhulu, adiphi ushona phansi.
bokungaba yini ukwenza lapha kwesinye isikhathi ngabheka nje yabona makuthiwa ngidlule la bekungaba yini indawo yokubhabhathiza kwananayo iyakuthusa nayo bakuthembe ukuthi kunabantu abakubambayo abakubhabhathisayo bathi la manzi maningi. So uma ngabe bebangeke bazingcwelise njengoba kusho kaNkulunkulu bebangawathini la manzi bebangalinda kuze kube nini. Sometimes ukulinda kwethu silindiswe ukuthi amanzi agcwele eJordani kodwa kushoda isikhathi sokungcwela for us not to be delayed. Yabona iJordani izokudileya izokubambezela ngeke ukuthi awazi ukuhlanganise ini nani. So uNkulunkulu uthi ukuze ukwazi ukwehlula ukuze ungadelay ngoyokudileya uvele kutheni eJordani kungena umuntu ongakangcweliswa then kuba idelay ngoba mawufaka inyawo uyalikhipha futhi uyezwa ukuthi yabona la ngeke kufike lapha then delay starts impilo yakho ibambezeleka just because wale inkonzo eyodwa ukuthi nizigcwelise. Bazalwane, it's high time that will remain holy in the presence of God. Ngokusizwa uNkulunkulu bazalwane akasho ukuthi sibe perfect but uthi be holy as I am holy. Be in the journey. Yiba sohambeni lokulunga lahla izinto suka ezintweni ngisho nemizinto njengoba kusahlabelela ithi kosihlanza izizinto zethu sho njalo umhlabelelo etilongo nokufisa kwethu makube ngcwele. Uma ngibheke lo mntwana ake ngifise okuhle phezu kwakhe ake ngifune okuhle phezu kwakhe ake ngiplane ngicabange ngithi mangithandaza ngithandaza okungcwele ngisho noma ngabe ngenzani ebusuku ngenze okungcwele emini ngenze okungcwele emicabangweni yami ngenze okungcwele ngokusizwa uNkulunkulu. Fisa konke kwakho makube ngcwele phambi kaNkulunkulu. So ngagama ukuba ngcwele kwakho baqeda umoya wokudileya ngoba iBhayibheli abaphristi bafaka izinyawo iBhayibheli amanzi alalela ukungcwele awalalelanga abaphristi balalela ukungcwele ukuzingcwelisa kwabo ukuzilahlela zonke izinto ezibangcolisayo adeda amanzi bathi yonke nje asikwazi nawo uNkulunkulu engene emanzini ngoba ngalesikhathi singcwele njengoba naye engcwele. So lesingene emanzini ubungcwele bkaNkulunkulu obuphezu kwethu uvele kudedise amanzi awelele kude egameni likaJesu. Haleluya. Siphile emanzini akusimnandi ukuphila emanzini kunezifo yokuhlala emanzini kwenza izifo empilweni. Hlala emanzini kwenza yonke into engasemnandi imikhuhlane nako konke ongaba khona ngenxa yokuthi uhlele emanzini. So uma uzohlala emanzini delay your progress. UNkulunkulu uthi hlala ebungcweleni. If you can remain in holiness, God will sanctify you. Akwenza khona ukulalela ngamanzi. iBhayibheli esikhathi kuvuka umoya nasendleleni uJesu nabafundi bakhe uvuka isivuka iBhayibheli uJesu bamvusa uJesu wavuka waphuza amanzi wathi thula uthi wathula amanzi amlalela. So iBhayibheli bamangala bathi ungubani lo olalela ngisho nangamanzi. Kwakunento eyayishoda kubafundi kwakunento eyayikhona kuJesu. Jesu lalela ngamanzi because ezwa le voice ebhekhaphwa izulu ngoba izulu liyezwa kukhuluma ongcwele wasezulwini la esenalo izulu liyananazela phezu kwalamazwi kaJesu alalela amanzi egameni likaJesu. Haleluya. Siyadinga ukuhamba emngcweleni. Ngeke uNkulunkulu ayingene indaba yomuntu ongafuni ukuhamba emngcweleni. Ngeke intervene, ngeke angenelele uma umuntu efuna ukuhamba ngenkani yakhe esonweni. uNkulunkulu ungenelela la khona ebona ubungcwele. Ngisho nako konke okulalela okubhekene okuvimbayo uvele kubona ukuthi la kufanele ngidede la ukhona sekafikile la ngibhekele umuntu mina but it's not this person but kunekhona okukhona phezu kwakhe ukhona okuthize okuphezulu okungitshela ukuthi suka endleleni yalo muntu. Jehova wabasusa amanzi endleleni kaIsrayeli wawadedisa egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Kunamandla ubungcwele akavimbeli ohlala emngcweleni egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Inkinga ingazendlala phambi kwakho yenze lokho efuna ukwenza kodwa imindeni uthi Nkosi sanctify me ngilungisise ngiyala sono yebo sibheka simnandi umnandi mhlawumbe ngijwayele ukuthi ngifisa lo
bese kuyenzeka vele ngokukhuluma kwami le nto engiyishilo kibo ivele yenzeke. Kumnandi lokho, but okusalayo ufikelele lapho uzibuza khona ukuthi what is God gonna say ngempilo yami ekugcineni? uNkulunkulu uzongibekaphi ekugcineni? What about these problems ezivuka ngenxa yokuthi mina nginokufisa okubi ezima phambi kwami? Ngizowenza kanjani phambi kwaNkulunkulu? Mhlawumbe bese uyalahla soyashiya umbone uNkulunkulu engene endaweni yakho ekukhulumela izwi lakho mawuthandaza ukhona umoya kaNkulunkulu olintanazelayo olibhekhaphayo ngemva kokukhuluma kwakho egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Ubungcwele uyazibekela wena. Daniel chapter 1. Ngicela ufunde njalo Daniel chapter 1. Daniel chapter 1. Verse 3. Inkosi yakhuluma ku-Ashiphenazi induna yabathenwa bayo ukuba athathe abantwana ba-Israyeli abozalo lwenkosi nezikhulu abalethe abafana ababengenasici abababukeka kahle ababenengqondo ekuhlakanipheni konke abanolwazi ekwazini nokuqonda ekwazini banamandla ukukhonza endlini yenkosi abafundise izincwadi nolimi lwamakhaledi. Inkosi yabamisela isabelo semihla ngemihla sokudla kwenkosi nesewayini eliphuzayo. Bondliwe iminyaka emithathu kuyakuthi njengasekugcineni kwayo beme phambi kwenkosi. Kulabo kwakukhona kubantwana bakwaJuda oDaniel noHananiya noMishayeli noZariya. Induna yabathenwa yabetha amagama uDaniel yametha ukuthi uBelshazar noHananiya uShadrach noMishayeli noMeshach no-Azariya Abednego. Kepha uDaniel wazimisela enhliziyweni yakhe ukuba angazingcolisi ngesabelo sokudla kwenkosi nangewayini eliphuzayo. Wayesecela induneni yabathenwa ukuba angazingcolisi. Haleluya. Bese uNkulunkulu wamnika uDaniel ukuba athole umusa nobumnene emehlweni enduna yabathenwa. Uthola umusa, uvulekelwa indlela abangani bakhe engabavulekelanga. Abantu abebekhona endaweni bekanye nabo bethunjiwe ayibavulekelanga le ndlela. Ngoba iBhayibheli uDaniel wasetha istandard sakhe sobungcwele. Wathi noma inkosi ingasinika iwayini layo limnandi iwayini lenkosi lisezingeni eliphakeme, ukudla kwenkosi kusezingeni eliphakeme, sikhethiwe ukuthi sizodla ukuze sizoba ngabahlukile sikwazi ukurepresenta lokubusa sikho esithunjekiwe. Kodwa uDaniel iBhayibheli wazinqumela wathi mina angizofuna ukudla kwenkosi, angizohlanganyela etafuleni lenkosi, ngifuna ukuzigcina ngingcwele. Wayazi ukuthi lokudla kwenkosi ukudla kwakuqalekisiwe, ukudla ozothi uma udle kona ungasabi umJuda ngokweqiniso, uhlangahlangane ngaphakathi kwakho. Ngoba uthi angifuni ukudla okunjalo, ngifuna ukudla okuzongenza ngibe ngumntwana kaNkulunkulu ophelele phambi kaNkulunkulu. Babashintsha amagama, babanika amagama wabo. Kodwa uDaniel noma bongangishintsha igama, bani ngaphakathi kwami ngizoma ekungcweleni. iBhayibheli wazimisela uDaniel, haleluya, wakusho phakathi kwenhliziyo yakhe, wakubeka phakathi kwakhe ukuthi mina nginguDaniel angifuni ukwenziwa lento lenkosi efuna ukuthi yenziwe phakathi kwabantu bakhe. Haleluya. Uma sifunda lapha verse 8 sithola ukuthi kwaba idecision yakhe enhliziyweni yakhe. Haleluya. Akunamuntu, akunankosi, akunamndani, akunabani wathi Daniel yenza so. But iBhayibheli he decided in his heart, enhliziyweni yakhe wathi mina I'm setting my own standard of holiness. Angizohamba ngale ndlela abahamba ngayo. Yebo sisonke ngiyabona bayadlala, ngiyabona banendaba noNkulunkulu, but I will set my own standard. Ngizohamba ngendlela uNkulunkulu afuna ngihambe ngayo. I know with this greatness phambili egameni likaJesu Kristu. uDaniel wajika waba ngomkhulu
phakathi kwalesizwe, wakhetheka, waba ngohlukile. Yazi uma usathane ebona uNkulunkulu akubekela into enamandla, into enhle ezayo for wena, ufuna ukukusheka, akukhiphe ekungcweleni, akhulume izinto, akuhlebele izinto ezizokunyakazisa, ube ngathi sowuyaphuma ekubeni holy, because ubona lezinga leli uNkulunkulu akubekele lona ngaphambili. So Daniel wathi angeke ngize nginyakaze, ngizobuza ubuhlungu kwamanje. Yebo kubuhlungu, yebo kuyaphela, but ngizobuza ubuhlungu, but I will never live by standard of holiness. Angizonqekwa, angizocompromise, ngenze izinto ngoba sengincenga ukuthi abantu, angizowenzela abantu, but ngizozenzela. I will set my own standard. So noma uNkulunkulu ekuphakamisa, kuphakameke, kubonakale, kuvumeleke ukuthi yebo simbonile vele ala ukuzingcolisa, simbonile ala ukwenza intando kaSathane phezu kwempilo yakhe. uNkulunkulu omusa asibusise egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Uma sithatha isinqumo si-affecta uNkulunkulu, sibiza uNkulunkulu ngalesi sinqumo. uNkulunkulu ngenxa yesinqumo sikaDaniel, uNkulunkulu wavela wamenzela kahle uDaniel ekuhambeni kwakhe konke egameni likaJesu. Haleluya. IBhayibheli verse 11 verse 10. Induna yabathenga yathi kuDaniel, mina ngiyesaba ukuthi inkosi yami, inkosi eyimisile ukudla kwenu nakuphuza kwenu, iyakubona ubuso benu ukuba buqokozekile kunabafana abayintanga yenu, nilifake engozini ikhanda lami enkosini. Wayesethi uDaniel encebeni induna yabathenga ebeyibeke phezu koDaniel noHananiel noMishayeli no-Azariya, ake ulinge izingcezu zakho izinsuku eziyishumi basiphe imifino nokudla namanzi okuphuza, bese kubekwa ubuso bethu phambi kwakho kanye nobuso babafana abadla isabelo sokudla kwenkosi. Wenze ezingcebeni zakho njengokubona kwakho. Yabalalela-ke le nduna, yenza kanjalo. uDaniel uthi for the 10 days ungasiniki ukudla kwenkosi thina, senze siphuze nedamanzi, sidle amafutha, siphuze amanzi. So bese siyasibeka eduze kwalabantu laba, bese uyabona ukuthi ukhona yini umehluko ongakwenza ukuthi inkosi ikubulale, ukuthi wena thina asikalalelanga izibalo. IBhayibheli ngasekugcineni kwezinsuku eziyishumi ubuso babo babonakala bubuhle, sebekhuluphele emzimbeni kunabo bonke abafana abedla isabelo sokudla kwenkosi. Ingcebo yayisisusa isabelo sokudla newayini lokuphuza, yabapha imifino. Laba bafana abanye uNkulunkulu wabanika ukwazi nokuqonda encwadini nasekuhlakanipheni. Daniel wayenengqondo kuyo yonke imibono namaphupho. Cabanga uNkulunkulu sowuzomuphakamisa, umnikeza ukuhlakanipha, because ukhethile umlando, wakhetha ukungadla izinto ezimnandi, izinto ezicwebezelayo etafuleni lenkosi. Obebona ukuthi zizomngcolisa lezi, bahlala ekugcineni kwabonke iBhayibheli baba bahle, bengadlanga kamnandi, kanti baba bahle kudlula labe badla etafuleni lenkosi. IBhayibheli uNkulunkulu wababusisa labafana. IBhayibheli uDaniel wamnikeza inhliziyo nengqondo ehlakaniphile. IBhayibheli wakwazi nokuchaza amaphupho. Haleluya. Kuthe lapho inkosi seyiphuphile amaphupho, wabizwa uDaniel wazochazela inkosi iphupho layo. The very Daniel ongazange adle kamnandi, wona namhlanje uyaphakama. Ngoba uSathane uma ebona uNkulunkulu ufuna ukusiphakamisa, wenza sure ukuthi asi-atheke ngokuthi sisuke ebungcweleni, ngokubona ukuthi kunayo into enhle uNkulunkulu uyayiletha. Waphakama uDaniel esizweni esingasesakini, waphakama ngoba ethethe i-decision, wathi I will never eat from the table of darkness. Ngizoziseparator, ngizozilungisisa, because ngiyabhekana noNkulunkulu. Bazalwane, kubalulekile sisesikhathini lakhona sifanele sithandaze more uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlisa revival through prayer. If you do not pray, if you say let us not taste, kodwa ufuna abantu abazothandaza more, bakhuphule izinga lokuthandaza, uzoya kanjani uNkulunkulu uma ungekho emngcweleni? Uzofika ukhulumeni kuNkulunkulu uma ungekho emngcweleni. IBhayibheli abaka-Israyeli babacela bethunjiwe eBhabhiloni, babacela bathi sicela isihlabeleleni ihubo likaJehova.
abefuna ukuzi-entertaina ngabo, bedlala ngabo nje, bafuna ukubeza behlabelela izinto zikaNkulunkulu kanti abamfuni noNkulunkulu. Yabona izinto zikaNkulunkulu, uma ungamfuni uNkulunkulu, suka ezintweni zikaNkulunkulu. Izinto zikaNkulunkulu zifuna umuntu ozozingcwelisa ngezikhathi zonke, amkhoze uNkulunkulu ebungcweleni. Lithi iBhayibheli babacela bathi sicela isihlabeleleni ihubo likaJehova. IBhayibheli abantwana ba-Israyeli bathi siyohlabelela kanjani ihubo likaJehova kwelinye izwe na? How can we sing the Lord's song in the foreign land? We are in the wrong land and we want to sing the song of God. Asikwazi iculo likaJehova lisifuna sibe seJerusalem, sizohlabelela kahle, asizwe uNkulunkulu, kube indumiso ephilayo, ngoba sisezweni la esifuna khona, sisezweni la esibeke khona. So sihlabelela ihubo sisendaweni right. God will hear us when we pray, bazalwane. Nakulesikhathi sokugcina, we need to be in the right place. We need to be in the presence of God. Siyadinga ukuthi sihlale emngcweleni ukuze izinto zikwazi ukusenzakalela, ukuze noma ngabathi amanzi sekadlula usebe lomfula, nakanjani sikwazi ukuthi sitholakale sihambe ezweni elomile. IBhayibheli kuyawuba mnyama kuba seGibhithe, kodwa kuyawukhanya u-Israyeli. Indaba Israyeli uhambe entandweni kaNkulunkulu, uhambe emngcweleni kaNkulunkulu. That is why kuyakhanya ku-Israyeli, kuyakhalwa eGibhithe, kumnyama eGibhithe. IBhayibheli kwaba mnyama nokuthi bebangakhona ukubona umuntu oseduze, bakosa beme la beme khona ngalesikhathi kuba mnyama, ngoba kusakhonakala ukuthi umuntu asusinyawo ngale ndlela kumnyama ngakhona. So ku-Israyeli kwakhanya ngoba efuna ukungcwela, ngoba elandelela izimiso zikaJehova. Bazalwane, it's not an easy road, but uNkulunkulu ungumsizi wethu. Akekho-ke wahamba wathi mina ngihambe ngokuhlakanipha nokwazi kwami, kodwa sisizwa nguJehova. Inkosi ngenze nomhlabeleli wayengathi uya-understand, akasho ukuthi inkosi ngingcwele, uthi inkosi ngenze ngibe ngcwele, kube mhlophe enhliziyweni. Let me be made by you. Ngifuna ukwenziwa nguwe ngibe ngcwele, ngingcwelise Nkosi. Ngiyayinikela impilo yami, ukuhamba kwami ngithatha lapha nalapha, akusiyo intando yami, akusiwe lokho engifunayo, kodwa mina ngifuna ukuba ngcwele njengalokhu nawe ungcwele, egameni likaJesu Kristu. Haleluya, haleluya. Lo uNkulunkulu sifuna sihamba kahle ebungcweleni bakhe, egameni likaJesu Kristu. Ungcwele kuzokukhulumela, egameni likaJesu Kristu. Ubungcwele kuzoyivula indlela, ubungcwele kuzoyimela indaba yakho. Nalapho labona sekuvuka abantu abamelana nawe, your holiness will speak for you, egameni likaJesu Kristu. Hamba noNkulunkulu, wethembekile ukukhola ebungcweleni bakhe. Haleluya, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So uNkulunkulu uzobeka indlela ibe kahle phambi kwakho, izitha zakho azinalungelo, egameni likaJesu phezu kwempilo yakho. Maningi ama-challenges amaphambi kwethu adisturba ubungcwele bethu, kodwa the more lezitha ziba phambi kwakho, uNkulunkulu uzobenza bakhathale. Yabona bazoma phambi kwakho baze babeke phansi, bafunge benze ama-ritual baze babeke phansi, bakwenze konke baze bakhathale. So lokhu uJehova akugcinile, egcinile konke abasuse endleleni yakho, bese uyaphumelela egameni likaJesu Kristu. Emva konke ulwandle, imifula yonke emiphambi kwakho izowoma, ibe indlela eyomile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uzokuhambisa uNkulunkulu la khona nezitha zakho zingeke zihambe khona egameni likaJesu. You'll be the first kufamily yakho ukutaste izinto uNkulunkulu angakaze abanike zona ngenxa yobungcwele. Ufuna uNkulunkulu akuphathe ngokuhlukile, nakutaste izinto ezingakaze zitastwe ngabantu. God is expecting you to walk in his holiness. Hambe kuthembekele kuye. Kela sivele kokugcina John chapter 17. John chapter 17. Lokhu John chapter 17. Hallelujah. John chapter 17. uJesu la isibabhele wakhulekela thina sibandla kaNkulunkulu, wasithandazela uJesu lomthandazo ethandazela thina phambi kaNkulunkulu,
uthi Baba mina ngibanikela izwi lakho, ngibanikile izwi lakho, izwi labazonda ngokuba bengesibo abezwe njengalokhu nami ingesiyo wezwe. Angiceli ukuba ubasuse ezweni, kepha ngicela ukuba ubalonde kokubili. Abasibo abezwe njengalokhu nami ngingasiyo wezwe, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Jesu uyasithandazela phambi kaNkulunkulu futhi Nkosi benze babe ngcwele, asizenze ukuba ngcwele, kanti Nkosi senze sibe ngcwele. Uthi Baba benze babe ngcwele, ubangcwelise ngeqiniso, njengalokhu wangithumela ezweni nami ngibathumela ezweni. Ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bangcweliswe nabo ngeqiniso. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi lakho, labo abakholwa yimi ngezwi lakho. Ngiyazingcwelisa ngenxa yokuba ngenxa yabo ukuba bangcwelise nabo ngeqiniso. Baba ngiyathandaza, uJesu uyathandaza ukuthi Baba bangcwelise, ngiyazingcwelisa nabo ngenxa yabo. Hallelujah. Amagama uJesu uthi I choose, I make a decision, I set up a standard sokuthi ngihambe kungcweleni ngendlela yakho. Ngiyanquma ngingcwelise Nkosi ngenxa ukuthi ngifuna ukuthi nabo bangcweliswe ngenxa yami. Can you imagine lokhu ngcwele uJesu akasakuqaleli yena kuphela, kokuthi nalabo abakhona emndenini wami, nalabo abakhona emndenini wami wokukholwa, labo unginike bona Baba abakholwayo, nabo ngifuna ukuthi nabo ngenxa yami nabo benziwe ngcwele. Can you imagine uma uzohamba noNkulunkulu file la sosho khona ukuthi Nkosi ngenxa yami let my family be purified. Ngamagama ukuthi I choose ukuthi ngizongena noma ngikuphi la kubuhlungu khona, as long as ngizophuma nabo bengcwelisiwe njengoba nami ngcwele. Angizokhetha okufelesime. Kunabantu abanye badala bathi bayakhetha ukungena ezintweni, bathi uma bangena entweni bakhohle ukuthi it's not all about them and it's about the generation. uJesu, I will never forget them. Ukuthi ungiphe bona, nami ngiyathandaza Baba ngingcwelise ukuze nabo bangcwele. Nkosi ngiyazingcwelisa ukuze nabo bangcwele. I'm not doing it for myself, I'm not thinking of myself only, but I'm thinking of the generations that are to come emva kwami. Ngiyabafuna nabo behambe kungcweleni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah, hallelujah. So singasikhona sihamba phambili, masibe ngabahamba phambili aba-understandayo ukuthi asizenzeli nalapho ekungcweleni angizenzeli. Kunezinto ebengingazithathi, kunezinto ebengingazi-enjoya. Iminyaka iyavuma, i-health iyavuma, simo siyavuma, kodwa because of the people onginikeze bona Nkosi, because of the family onginikeze yona Nkosi, because of the generation yami ezayo. iBhayibheli ubalela ukuba uyise kubantwana nakusizukulwane sesine, uyababala 400 years izukulwane sesine. So lokho lo yawenza into sonke sangena lapho kule 400 years. Can you imagine bangaka ababulewe ngukhokho wethu ngale ndlela decide ukuphila ngayo 400 years? Anginayo mina nje 100 nabanye futhi akekho mhlawumbe uhambe efamily na 200, kodwa ngifuna ukuthi kunomuntu uma ngabe bahambe kumnyama ehlwenabo, kunomuntu wakhetha kumnyama 400 years izoshaya phezu kwesizukulwane. But blessed are those abazothi noma lento yenziwa kuloya muntu nge-400 uthi uNkulunkulu ngibalele izono zaboyise kubantwana kuze kube izizukulwane sesine, bari besathi ngibenzela umusa abayizikhulungwane abaqina imiyalo yami. If one of those abasengaphansi kwaleso siqalekiso izinto ezephila ngomunye umuntu ejabulisa inyama yakhe kwangena sonke kizo, uma mina ngiyema namhlanje ngithi I'm changing the order, ngiyema ngimele ukungcwele, ngcwelisa mina, ngcwelisa nalabo abezayo phambi kwami emva kwami. Nkosi uNkulunkulu can change the order. Bangaphila ku-400 years ezayo ezoba usibusiso, baze ba-celebrate ukuthi hey ukhokho wethu wasenzela umusa, wakhetha uJesu waba yinkosi nomsindisi. Saphuma kule siqalekiso ebekumele
sifele kiso. Washintsha 400 years ingakapheleli, wangena wathi mina I choose to change the order. That is why mawushintsha order, amadimoni alwa nawe, Satan ulwa nawe, avuse ngisho nabantu benyama abatshele ukuthi lona ningamyekela uzenze ngcono, bavuke bamelane nawe. Ekugcineni uthola ngathi ingcono ngiyiyeke lento le ingenza ngaphathekayo, lento le ingilahlela ubuhlobo, lento le ingiqedela ubungani, angisenabangani namuhla ngenxa lento. When you choose that, uNkulunkulu uyajaba ngoba ubheke wena ukuthi ngifuna ukuthi utshale into entsha, ngifuna ukuthi ube yifu labofakazi. Leli Bhayibheli igama elihle libaluleke ukudlula ingcebo, noma bangakunika imali engakanani, kodwa uNkulunkulu uthi igama libalulekile. If when ukhetha inkosi ufuna ukuhamba emngcweleni, I just want to change the name yale family, ufuna ukushintsha lokho. Ngelinye ilanga ngiyakhumbula ukuthi umbuzo wami wami ngesikhathi kushonisa sami, ngiyambuza ngithi mara la kule family ukhona yini umuntu omfundisi, noma ngithula ngicabanga manje ngiyacabanga bonke engibabonayo angase ngibona umuntu omfundisi. Ngiyafisa nje ukumbona, ngengizwe ukuthi uzwe kunjani, uhambe kunjani, uthi hey kunzima uma uzama ushintshe order, uthi hey mina ngikaze ngibe nomfundisi engimaziyo la kule family. Ngabona ngathi ya no wonder kunzima kangaka. You are changing the order. That's Satan ephile la iminyaka yonke. Then you come with your gospel uzothi wena uJesu, kanti bona bathini abaphansi bakithi, abalele bakithi. When we are filled with uJesu, ngenxa yokushintsha le order, there are pains that we are going to taste. uNkulunkulu uzothembeka khona lapho, akwenze uvele ungonqobile, asihlele isizukulwane sakho. Babusisiwe abangazicabanga bona uJesu ngingcwelise Nkosi, nami ngiyazingcwelisa. Ngenzelani? Ngenzela ukuthi na bakwazi ukuba ngcwele. Amagama I maintain a good name for everyone ozozala esizukulwane sakho. Ifuna igama elisha, ifuna igama elihlukile, ifuna igama elinamandla elizoshintsha libe igama elihle. Noma besikaba nengcebo mari igama manilimbi akusisize. Haleluya. Igama libaluleke kakhulu ukuthi ushintshe igama lomndeni wakho. uNkulunkulu enza izinto ngawe angakazazenze. Just because you have chosen uNkosi, I will take the place, ngizohlala emngcweleni, angizokwenza izinto ezenzeka la, ngoba lezi zinto ezenzeka la zizinto ezinkulu. Laba bakhetha zona namhlanje zitholakala zenzeka nakubantwana babo, nakubantwana bethu bengakafisi. Yabona umntwana wakho asakufisa kahle ukuthi mina abana amakhulu la ngifuna ukuthatha umfazi oyi-1 ngishade kahle, ngifuna ukufana nabanye bazwayo bathi ngeke uzane zakubone lokho. Iyakhuluma le nto, vele ikhuluma ibhaliwe egazini lakhe, ikhuluma ithi hey hayi la hayi wena zama wethu weyembona lo Nkosi ukuthi lo ngasikahle, zama wethu ikhulume until umntwana asarele. Ngoba usisiwe umuntu ongasarele ozola i-choose noma ngabe kufanele kwenzekeni ngami, ngiyakhetha ngoba ngifuna ukuhlala emngcweleni, ngifuna ukushintsha igama lami lomndeni, ngifuna kwenzeka izinto ezingakaze zenzeke. The name I am changing. uNkulunkulu ushintsha igama likaJakobe, uthi Jakobe igama lakho wena sozoba ngu-Israyeli. God knew ukuthi the name is very much important. Jakobe wayenengcebo manje, ebuyaleka kukaNkulunkulu wakhe, ephiwe imfuyo nabo konke, nawo konke phuma nethina engaka, wahamba so wabuya nezinto eziningi uJakobe. But ithi iBhayibheli uNkulunkulu wakose ukuthi abambane naye, wamshintsha igama. Ngamagama lengcebo, lama-riches, they were not enough for Jacob. Into abeyidinga kakhulu igama elihlukile ukuze nezizukulwane zakhe zisala zikhuluma, zisale zisho ukuthi kunegama esalishiyelwa ukhokho wethu uJakobe, igama elithi Israyeli, igama elizosetshenziswa ngabantu. Namhlanje sithi Jehova uNkulunkulu ka-Israyeli, sisho ngesibili uJehova ka-Israyeli, for he changed the name. Wayazi ukuthi masingakhuluma ngemfuyo kaJakobe ngeke abe uNkulunkulu ovelayo, but he need to change the name, for the name is very much important empilweni yethu. Egameni kaJesu, uJesu bayehamba shiya abafundi bakhe, uthi mina Jesu unginika igama lami, ngale gama lami ngizowenza izimangaliso, abangaboni bazobona. Miracles, signs and wonders will happen. Hayi ngengcebo, but ngegama lami ngizowenza izimangaliso. Ngamagama igama lakho uyazi
ukuthi ngiphilile, ngaphila ubungcwele. Le gama laze lageyina amandla athize, ngaze ngaba yifu labofakazi ezulwini, ngakwazi ukuthi libe namandla okushintsha izimo legama. Ingcebo yakho is never enough. Yes, ungayekela ubungcwele, bheka izinto ezokusiza manje, balokusalayo ziyaphela, ziyadlula. Igama libalulekile. Uma igama lakho libabe lempuputhe le ethiwa eBhayibhelini uBhathimeyu yamemeza izwa ukuthi kudlula uJesu. Ayimbizanga igama lakhe uJesu, but yathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Wayengambizelanga, wayambiza ngoDavide. Davide ulwile, Davide unqobile, Davide ukhethile ukuthi for my generation I will suffer as long as bazobagcineni babe negama elihle ebazonqoba ngalo. Ubizwa ngentodana kaDavide ngoba uDavide uhlezi lapha kulefu labofakazi ezulwini, ungonqobile, ulifanele legama ngoba ukhona lapha kule cloud of witnesses. Ufuna ukuthi egcineni igama lakho libe nalawo mandla nobungcwele obukhethile nobuphilayo. Don't kill your generation ngokuphila intando yakho, ngokufuna ukujabulisa inyama yakho. Le njabulo yalelizwe ingeyesikhashana, kanti ubusiwe umuntu ozokwazi ukuthi ngizonqoba, ngizovulekela indlela nala kuvaleke khona. Uma ngizombamba lo bungcwele, ngihambe ebungcweleni, impilo yami izoletha amandla. Nabo abaningi abakhona nawe yini sizothandaza egameni likaJesu Kristu. Ithi Nkosi, ngiyathandaza ukuthi ngingcwelise moya ongcwele, ngcwelisa mina ukuze nabeza emva kwami nabakhona around me nabasazoza abangakazalwa nabo let them benefit from the holiness. Mabazuze ungaze ukhonje ngomuntu uthi ivangeli lishula bosibhali besiyinto bokhokho bethu bahlukile besiyinto thina. Ake usethe emali in holiness, bekuphawu dwebilayo ebungcweleni ukuthi abalaleli akekho overtake. Ngimile, ngiyaphila, nomsathane ngitshipa ngapha biza ukufa for mina, biza ukugula, biza konke, but I will choose to stand in holiness until my entire generation lisavele. Njengoba uJesu asho uthi Baba ngiyazingcwelisa ukuze nabo babe bangcwelisiwe nami. Hallelujah. Choose. Through me generations will live. I'll be a cloud of witnesses around them. Jesu uzobonakala, izizukulwane zami zizophila, zihambe ezweni engibenzele lona. Ngabeka igama uJesu egameni, zonke izifo zizolalela. Amagama ngelile yinalesibindi sokuthi let my name be called so that things will happen. Ake nawo abantu mabasho bathi uNkulunkulu kababa wami ubani, uNkulunkulu kamama wami ubani, vele uJehova vume amanzi avela dede because wena uzingcwelisile ukuze nabo. It's not about you, but it's about you and them. Them ungababoni. Hayi ukuthi wena wenzela abantu omhlupheke, but iBhayibheli uNkulunkulu uyakwenza ube sefile labofakazi elikhona ezulwini. Igama lakho limile ukuthi olibizayo uzowenzela amandla nempilo yakho. Ngenxa yokuthi uhambile ngokwethembeka. May God keep us and preserve us in holiness. Ebungcweleni ngesikhathi isono shiya ububi, dela ubumnyama, khetha uJesu akungcwelise nesizukwane sakho. Egameni likaJesu siyavala amehlo, siyathandaza because yenze ibe ngcwele. Hlanza izidlo zami, hlanza ukufisa kwami, hlanza konke kwami. Size uNkulunkulu wami, ungasenzeli mina, asenzele izizukulwane, sengenzele igama lami okumele libawe efini labofakazi. Ngobele Jehova. Anywhere sizingobeli, we just choose with God I want to be holy. As ngisho njalo, Jehova uyaphakama nengelo zakhe. Leso sinqumo sami singenza uJehova aphakamele mina. Libambele amadoda leprosi egeyidini ahlezi ngesikhathi indlela seyiphelile. Ayengatshelanga umuntu ukuthi indlela seyiphelile, but ngenxa yokuthi babe sesimeni sokuhlupheka, inhliziyo yabo yayixhumana noNkulunkulu. They had to sense ukuthi man, now it's time for us ukuthi siphakame, singene phakathi ekampa
lama-Amaleki, sizokhona ukuthola izinto ezikhona lapha. Basukuma ngesinqumo bangena, as basukuma benquma leBhabheli lezitha ngaphakathi eKapa zezwa ngathi kuza abantu abaningi, kanti kuza 4 abantu abagulayo abaphethwe silephero, kanti bona bezwa ngathi kuza ibutho elikhulu labantu. Kwenziwa uNkulunkulu ngesinqumo nje, isinqumo sinamandla. uNkulunkulu wenza ngasuthi kuza ibutho elikhulu, babaleka labantu baningi, isizwe esikhulu sabalekiswa abantu abagulayo abayi-4 becabanga ukuthi kuza lesizwe lesesisiqashele nabanye ezinye izizwe bezele kuzosibulala, kanti kwakungekho lona isinqumo abasithatha. Senza uNkulunkulu waba-back up, washifta konke, bezwa kazi ukuthi lo siyaphela asibalekeli, washiya konke. Uma befika labantu besilephelo kwaba yibo abadobha izinto ezishiyweni labo, bagijime bayotshela abantu aba-right ukuthi hey phela nihlezi ngane right, kanti thina sesibuya kodobha lapha sebashiyile izinto, ababalekile izinto. Baqala manje babuyela balandela laba abagulayo. Abafika le bathola ukuthi hawu vele lezi zitha zibalulekile, badliswa ngabantu abagulayo, for they took a decision. uNkulunkulu omusa akubusise ekuguleni kwakho. Mhlawumbe kukhona izinto ezigulisayo emphefumulweni wakho, kukhona izinto ezikwenza ungahambi kahle, kukhona ukugula okuthize la usathane khona ethokoza khona ukuthi ya mara la khona ngimbambile, mara la khona ngimbambile, la kulo mntwana yena ngimbambile ngimtholile, la khona kule nyama yakhe la kungalokho ngimtholile. But amangane ukuthi i-victory ize ngawe egcineni kulo mndeni. Sukume njengabantu esilephero, the decision oyithathayo leso sinqumo sinamandla okushintsha generations. Egameni likaJesu siyathandaza. Yenze Nkosi ibe ngcwele, ube mhlophe, ube mhlophe. Ngizwe yenze Nkosi, yenze Nkosi ibe ngcwele, ube mhlophe, ube mhlophe. Ngizwe yenze Nkosi, yenze Nkosi ibe ngcwele, ube mhlophe, ube mhlophe. Ngizwe nhlanza izinto zami, nokufisa konke, ube ufisa kwami, ufuza Thank you, Father. Thank you, Father. In the mighty name of Jesus.